sakhona abanye bandana ngazi ukuthi abo bengekho lensizwe emva kwabo ezothengela sikithi akasangizwa kahle ngisho amen fanele ukumbheka kancane noma uzodinga isemoli noma uzoshumayela fanele ngizwe ukuthi bangithi ngegama fanele uzwe amandla enyuka nekeyboard ngoba manje ayizwa kahle lento manje amen basembonga uNkulunkulu bekwazi ukuyikhipha isuke enhlizweni ukuhlopha enhlizweni uNkulunkulu ekhipha kubona amen ngoba kufunakala lelo hlobo lendumisa abanye abantu uzathi uPawule zihlanganise wena nabantu bese uNkulunkulu ngenhliziyo emhlophe ayizwa le ndaba hayi bamdumisa uNkulunkulu ngento ethize kodwa bamdumisa nani abambiza ngenhliziyo emhlophe. Listen in English, associate yourself with those who call the Lord from a pure heart. Yabo. Kufuneka abantu enjalo besinto. Manje kuthatha abantu bekufaka eChina nokuyenkosi. eChina ngeke umthole people there. Futhi ngeke umthole worship ayishaya soprano. But lapho uzokuhlala nje lapha ukuthi ne understand nalendumisa ukuthi mawuhlabele uthini enhlizweni yakho. Abo ukhuluma kanjani izwi ezweni yakho nyali izwi likaNkulunkulu ukwazi ukuthi uyohlangana nabantu abathathu ungeke ukwazi ukuthi ucela ngene keyboard yangene uba lihlale nje bebathathu khuluma izwi likaNkulunkulu. That is the center of the gospel. Amen. So ilokho nje bazalwane sazodedela umshumayeli ke wesibili sisazoshunyayeza sazondela ndaba abashumayeli kakhulu hayi mina sizothola ngelinye la. Amen. Sazoqhamuka khona nosuka le fashion ngibona ukuthi ugqoke ijazi elimnyama nayo sense amen uyenza abantu ucela nje kancane before siye umshumayeli wesibili ngicela sisukume sihlabelele lokuhlabelele before sithetele inqobo yenkosi ukuba isikhona ngeso angazi noma kwakhona nabayazi sebengisiza abalaziyo siyafundisa khona nemhlabeleli at the same time siyafundisa nezwi likaNkulunkulu. Thululele umoya wakho Jesu thululele umoya wakho Jesu enhlizweni zethu egameni nasegazini likaJesu Kristu Nazareth. Amen.
ngibingelela lonke egameni lenkosi uJesu. Amen. I'd like to greet my brothers. Ubanise ubabindlela ey'nsizweni ngibingelele ngokukhethekile. Ngibingelele all our brothers, our sisters, omama bonke abakhona Sunday school. Phinde ngihonorishe the presence kamama mfundisi uChonco egameni lenkosi uJesu. Amen. Kuhleke bazalwane ukushumayela phambi kwenu lokufundisa izwi lenkosi phambi kwenu lalelo izinto ngaso sonke isikhathi. Amen. But before siye ezwini ngiyacela sivele amehlo bese ngiyathandaza. Baba wethu onamandla nonguyise lenkosi yethu uJesu, siyathandaza ekuseni namhlanje nani ibandla lakho uNkulunkulu wethando nodlonto lizokulalela, lizolalela ukukhuluma kwakho, lizolalela amazwi aphuma emlonyeni wakho. Baba wethu onamandla uthi masikuthanda masigcine emiyalo Nkosi ephakeme fundisa ibandla lakho bezwi lakho. Sikwethembile ke Nkosi namandla, thatha udumo lonke nezibongo namandla lenkazimulo adunyiswe uKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Undwalane leshumayela la ngiyamuzwa impela ukuthi usesondela ngakhona la engiyakhona. Wesibili yangenza eJudy lento bashumayela umbusa phambi kwami asengithandaza ukuthi Nkosi ngivale. Wesibili lo namhlanje seJudy sixoxe kahle naye wathi ngomfishane manje. Nangu seJudy sethinta izigaba zabaPriest. Kodwa ngiyibonga inkosi ngokuthi ilalele umkhuleko lamashishi yakuvala ngcele Nkosi. Siyabonga hamba ngibona. But what a great introduction by Cedric. I think this is the purpose of Shangana la. Uzo expose lezi ngqaba abantu abafihleke kuzo. Amen. Uma ikhuluma ukuthi i-purpose yokuthi sibe la, this was an introduction kwayo into ezokhuluma ukuthi abantu sebezakhela amakhosoba athize ekukhuleni abazivalele kuwona bakholwa into eyithize engekho ezweni. Zafika kubona zaqala ziyinto eyiphupho zazigcina sezinto eziphilayo zingekho ezweni. Kodwa namhlanje nami ngithe angiye kweyodwa iqaba engizoyibheka ekufuna sibhekeni abantu sebeyivalele kuyo engekho ezweni. Izwi lenkosi leli bazalwane ethefundiswa izolo ifundiswa ubrother Mangweni wathi likulungele ukuyala nokusola nokuqondisa. Amen. Izwi lenkosi likulungele ukurebuke. If we have to rebuke, we can use the word of God. Serebuke ngala. Amen. There is isifundiso ke esi-approachile emabandleni, siyatrenda ngolimi lwamanje emabandleni. Isifundiso esithi umuntu ulingana noNkulunkulu. Sizwa abantu esibathembayo besishumayela lesifundiso. Sizwa abantu esithe sifike ekukholweni nathi singakazi sabalalela besishumayela lesifundiso. Khuluma ngabantu abanjengoKhristodola, abantu abanjengoCopeland, ababhali bencwadi eyidumile ey'trenda ama-libraries ey'thengwa now and then, babhala ngalento ethi umuntu uyalingana noNkulunkulu. But ke lapho anginayo i-comment into engizoyisho ukuthi lithini izwi lenkosi ngaleyo nto. Into yokuqala efanele sibhekene ukuthi yini isource yalento eyenza abantu bathi balingana noNkulunkulu. Yini engenza umuntu azafike kumcabango othi ulingana noNkulunkulu? Yini engabisa influence umuntu ukuthi umuntu azagcina ezibone ngazothi yena noNkulunkulu balingana? Now, ayikho isource eBhayibhelini iyavela. Angeke ngiqale ngithi baningi eBhayibhelini abantu abathandile ukulingana noNkulunkulu. iBhayibhelini ayi-answer yabantu abanjalo. iBhayibheli alithule, alikho silent nge-issue enjalo, liyi-addressile. And uma ufuna isource yokuthi yini eyenza umuntu azitshele ukuthi ulingana noNkulunkulu, I want to tell you ukuthi yini kuphela engenza umuntu acabangele yonke.
usathane.